Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah kube nani. Alhamdulillah. Udumo lonke lumfanele uAllah. Yena yedwa ohlale enami, ohlale enathi, ohlale engivikela zikhathi zonke. خلق الشمس والقمر okunguye odale ilanga wadala nenyanga والنجوم والشجر والجبال wadala nezinkanyezi wadala nezihlahla wadala nezintaba والفلك wadala nemikhumbi allati tajri fil bahr imikhumbi le entantayo noma efloatayo ezilwandle kwizilwandle ezahlukahlukene yanfa'u nas ukuze kusizakala abantu. Bafowethu, ngisaphinda futhi anginankinga uma ngabe ningithuka ningibiza ngakho konke ningangibiza ngakho, anginankinga naloko ngoba ngaliqala lolu hambo lolu ngazi vele ukuthi uma ngabe ngitshela abantu amaqiniso ngizophenduka ngibe yiphekula zikhuni, ngiyophenduka ngibe ungome yayona, ngiyophenduka isitha kwabaningi, ngiyophenduka ivukela mbuso. Ngangikwazi lokho, so ningangithuka bafowethu nigcine la nithanda khona, kodwa okungalunganga esekwenzeka manje angizokhuluma nje ngingafihli. Kunabafowethu, ngizothi abafowethu ngoba phela abantu akuzona iy'lwane akuzona iy'mfene, abafowethu. Ngithe mangitheka kuma-video wabo ngathola ukuthi bangamaNazaretha. Sebeze baba bathathu labantu laba. Abangisongelayo, abakhulumi kahle. Bayangisongela and manje angisafuni ukuthi manje ngikhulume amagama abazibiza ngawo ku-TikTok ngoba ngelinye ilanga ukhona umuntu ke wangisongela, waze wangifuna ne-location, waze wangitshela nokuthi asihlangane ku-inbox azonginika naye i-location yakhe. Nangempela ngaya ku-inbox wafike wanginika i-location yakhe. Mind you ukuthi mina benginganandaba naye lo muntu, kodwa ngoba ngase ngisho igama lakhe azibiza ngalo ku-TikTok, kwaqhamuka umuntu ebengingasamazi esengimkhohliwe ola ku-social media ongithandayo engahlangana naye ejele. Ngathi mangifika lapha ejele ngikhuluma kuye nge-Islam, wayibona i-light wathatha i-Islam ejele ezandleni zami. Ngendlela lo muntu ayehlukumezeka ngakhona kwathola ukuthi manje impilo yakhe iyashintsha iba ngcono ngoba lapha ejele ngase ngimbandakanye nama-Muslim. Wakhona ukuthi impilo yakhe manje ibe ngcono nokuhlukumezeka kwehla ngoba lapha ejele masingama-Muslim siyabhekelana, asifuni umuntu uhlukumezela enye i-Muslim masilapha ejele. So lo muntu i-Islam wayithatha kanjalo. Mayesekhuluma kanje ke lo muntu ngisho igama lakhe azibiza ngalo ku-social media, lo muntu kwaba uye ofuna ukuthatha i-action. Mind you ukuthi lo muntu senginikile i-location yakhe. Yayibona, angizange ngimnike lo muntu owayefuna i-location yakhe ngoba lo muntu unginika i-location nje kanje, lo muntu osemfuna uhlala ngala ehlala ngakhona. Uyabona uphukuphuku bakhe, uze uyangidirector indawo yangakubo nokuthi yiliphi igama adume ngalo endaweni yangakubo nokuthi mangimfuna ngizomthola kuphi nendawo. Bafowethu ngiyanicela iyekeleni lento, iyingozi. Bafowethu bamaNazaretha nani maKristu, akhona namaKristu angisongelayo, kodwa amaKristu ayingcosana abangisongela kakhulu amaNazaretha. Yabona ngoba neyinhlamba iphuma kumaNazaretha. Into enginenkinga ngayo ukuthi
awekho yabo lamaNazaretha la angithukayo abangi-challenge abasho ukuthi Shandu lento ikhuluma ingamanga ayikho abasho nalabo amaKristu nabo abasho ukuthi Shandu lento ikhuluma ingamanga ayikho asihlangane indaba ezida kwenye yama-podcast sihlangane sibhekane ngikuvulela isifuba sami ungivulela isifuba sakho ngikubonisa ukuthi lento ikhulumayo ingamanga abasho kanjalo amaKristu nawo awasho kanjalo amawasithawa nawo awasho kanjalo angeke ngiqamba amangaka amawasithawa-ke cha hayi abakangithuki inkosi yami namaRoma ngabe ngiqamba ngabe ngiyabasukela abantu nje abangithukayo amaNazaretha amaKristu ilaba abakhonza amadlozi kodwa-ke abangisongelayo amaNazaretha bafowethu ngiyanicela iyekeleni lento ngoba njengoba ngisho ngithi amaNazaretha ngoba ngibuya kuma-video wabo ukuyobheka ukuthi obani laba abangisongelayo yabona uma usongela umuntu you are threatening impilo yakhe yabona uma ngisho igama lakho la awubazi abantu bakwaMbatha abala ku-TikTok abaku-YouTube abaku-Facebook abangithandayo abangafuni ngami awubazi kwamina awungazi ukuthi ngiyingozi kangakanani please bafowethu ngiyanicela hayi kabi ngicela niyekele ukungisongela ukungisabisa ngithukeni ningibize ngayo yonke inhlambe eniyithandayo anginankinga kodwa yekelani ukungisabisa yekelani ukungisongela ngoba lezi zinto enizenzayo angeke ziphethe kahle ngiyanicela hayi kabi ngiyabonga.